kanje. So khumbula ukuthi kuzofinyelela lapho noma indaba yakhe ukuthi Malema bakhona beveza ukuthi kungani kumele ukuthi eziqale zokwenza kuwena ngaphambi kokuba engene ngaphakathi lapha nemozimabili. Mhlawumbe kusibuzo wami wesibili ukuthi ukuhluka kancane kakhulukazi kuwena personal, ukuthi mhlawumbe sothola nini uzivezele obala isithangane kanje, ukuthi uzivezele ukuthi amabhinca noma umengameli uMaduku usewabizile ukuthi sesikuleli qembu sesivumelene kanje. Ngizwile uveza ukuthi mhlawumbe maduze kungasipha yini i-clarity mhlawumbe kuleso simo leso. Bese futhi kuphuma nokugcina uyabhala, sizobona nini lapho khona mhlawumbe ubiza noma uhlangana namabhinca? Amabhinca siyawazi indawo ikakhulukazi esingathi azenze kona, kuveza ukuthi amahosteli ikakhulukazi nakwezi indawo futhi-ke akhona, ngoba abantu bahlala emalokishini kodwa bangamabhinca futhi bayasigqaja ngalokho. So kubana engage with bona, ngoba siyazi ukuthi kumelwane ekuthenini ukuthola lokho. Any further questions? Cabanga ukuthi Macingwane kunama. Okay. Igama nguPhilana Kamzila ngemoja lakho. Mhlawumbe nje nombuzo, mongameli, mhlawumbe ithini plan yakho umuzo womhlakatheni uthakazame lo mfana ukuthi avele eKZN? Mhlawumbe ithini plan yokumvimba? Ubuza umbuzo okuthutha le. Umbuzo ubuzwa wethu le. Macingwane. Macingwane. Any other question? Is that the only question, sir? Yebo. Okay, any other questions? Ngathi ngiyoqomisa intombi. Macingwane, Macingwane, Macingwane. Ayikho enye question ekhona? Okay, nanka ama question, Macingwane. Akudali. Khawakhumbula. Okay. Qhubeka. One question number one. KwaZulu Natal kube kuya ngami ngabe yadlula yibona yabayizo, ngoba we got all resources, we got everything KwaZulu Natal. Futhi okwesibili, we are the most welcoming people. Even when you are not from KwaZulu Natal, or when you appear in overseas, are you Zulu? Which shows the privilege we have and the history that we have as a cultural a tribe and the kingdom, as well as our beautiful province with so much history. So therefore, everyone is welcomed. Everyone is welcomed. Prohibited who you are. But him specifically, we ukuthi lokho kuzokwenzeka kanjani, kodwa awukho umthetho ozophuma, kodwa ngithi uyongena free, ngoba yabona nje ngithule kanjalo nje. Okay. Any ayikho enye question ekhona? Awuthe ugcinile. Oh, mana-ke lo, oh, lapho mana lokhu kusimemezelo. Ngeke mina, njengoba wena uthe wena mina ngibiza nini intatheli sengizosho ukuthi amabhinci ayalala. Ah, asikwazi ukukhuza i-dictatorship. Then myself, I live as a dictator. Angikwazi ukuthi kufanele mina abantu bami sihlangane nabo. Njengamanje ama-social media platform iwona powerful than anything. Iy'ntatheli yisefiwe la, isefiwe le, ayiphelele le mbhobho, le mbhobho kayiphelele, sisefiwe ngenxani na nithengiwe. Futhi okwesibili, ukuthengwa kwenu nani nine-agenda eke seniphila impilo yenu nje. The only free space that we have is social media. That's why even some of the things that we are trying to resolve now, they happen in social media. That shows how social media powerful it is. I may not even have to ask you why fanele ngimncenge, kodwa abanye ngigijima laphana tholana seniphakama starter ungaqale ngisho i-press conference, ngoba vele ngisuthi, hey, ngicomrade, hey, chief, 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 wait, ngithi mina lapho sizoya kubantu, somemezela ilanga, siye kubantu, sikhulume nabo, babeke imibono yabo, bese sikhetha ikomiti, bese sihambela amahostela wonke jikelele, bese sikhambela izinhlanga ezahlukahlukene, ngoba amabhinca akuwona KwaZulu Natal. Of course we are the majority, but lokho akusho ukuthi ithina kuphela. Eastern Cape, koLimpopo, koPolokwane, yonke indawo uyathanda upresident amabhinca. Ashwembu, shwembu, shwembu, iyabulela. Thank you, colleagues. Angazi baba Ndabandaba awakho ukuphetha before siphethe umongameli. Nkosi yami, siyabonga kubo bonke abantu abathatha ithuba. Ngiyakuthola. Siyabonga kubo bonke abantu abathatha ithuba ukuthi babe khona sizokweseka insizwa yakithi. Nonke nawe Xaphashe Maphathini futhi usiqondisela kahle uhlelo. Umuntu ebosha la, ningaze njalo nicabanga ukuthi asizukubethana nomuntu ebosha, sisazobethana. Ayisho nje angiyikhohliwe. UNkulunkulu ukuze. Sisazobhethana. Singaze ngicabange ukuthi akuzukwenzeka, kuzokwenzeka. So-ke Macingwane futhi siyabonga. Ngilapha-ke mina inhlelo zakithi ngoba umuntu wakini uma ephatheke kabi kuke kube namagama amabi amanye awakhiphayo agcine emonela izinto njengakho lokhu kwenzakalile. Kodwa kusiphatha kabi-ke thina sizinsizwa zakwaZulu ukuthi umfowethu eganiwe nabafazi eney'ngane kube khona izinto ezimlahlekelayo ngenxa yomuntu. Kulungile uma elenzile iphutha, alenze iphutha lidle yena lilimaze yena kungekho omunye umuntu ongenawo. Kusiphatha kabi thina njengami nje, mina kungiphatha kabi ngoba mina ngikhulele emakhaya, umfowethu ukhulele emakhaya. Ukukhuluma-ke igama uma usulikhulumela libuyele emuva, kodwa-ke phela umuntu uyakhiwe, akekho umuntu okhula njengesihlahla. Uma ngabe kubonakala ukuthi umfowethu benza iphutha bekufanele akhiwe, atshelwe. Umuntu kwaZulu wona kathathu, kwaZulu nje ngesiZulu umuntu wona kathathu. Fikone kulokho kokuqala atshelwe, one kulokho kwesibili, bese etshelwa kulokho kwesibili ukuthi uma bewona okwesithathu uzojeziswa. Ebese ethi uma ona kulokho kwesithathu bese kuthiwa wenza ngamabomu, okusho ukuthi njengoba wona wena uvuke ekuseni nje uthandaze uNkulunkulu, uthandaze uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngicela ungisize ngihambe ngiyokona. Manje-ke yini le yenziwayo ukuthi umuntu uma ephazama kanye kungabe kusaba nesexwayiso? Enganibona njengoba behleli lapha ephalamende banenqwaba yey'mali ezingekho emthethweni abayisebenzisayo. Siyibone ukuthi lento abayenzayo ayikho emthethweni, sibaxolele njengoba kuze ukhetho bazophinde bevotelwe futhi. So-ke ngithi ey'nsizweni zizonke nje ngaphansi kwegama likamfowethu uMacingwane engizokweseka yena. Cha, zinsizwa zakithi, ake kuhlanganweni bafowethu, kwekehliswe umoya, kuphele yonke lento yokubulalana, kuphele yonke lento yokwenyanyana, kwekwehliswe umoya, kwekesekwane. Siyababona abantu besifazane bake besekane, besekanela into engekho, besekane impela kuze kuxoshwe umuntu emsebenzini, besekanela nje into engekho. Nathi sizinsizwa-ke sisekana, ake kube lula Macingwane. Mina ngike ngaxabana noMacingwane, izwe liyazi, kodwa umfowethu le nganginyanya isenzo, hhayi yena. Ngimthanda kudala kabi yena, efika okhozini esangena ebusuku ngangimthanda kabi, namanje ngisamthanda. Kodwa ingakho futhi ngathi lokhu akwenza kuyiphutha, ngoba ngangingafuni umuntu onjengayenza iphutha. Akayena umuntu omncane, indoda le, akayena small boy, he is not a smallest boy. Mhlawumbe for the benefit of everybody ongasikhulumi isiZulu, we as Zulu people, when we say we are the Zulu people, we are talking about ourselves. We're not saying other people are not people. We're not saying that. Mhlambe we need to clarify that, because every time when we say we are Zulu people, singabantu, yithi abantu, we are talking about ourselves because we only know ourselves. So when if you think you know something about us, come and talk to us and we'll tell you if you're telling the truth. And if you're not telling the truth, we'll advise you and educate you. But it's not fair for a man to stand up on a podium and say this is the smallest boy. Smallest boy. I don't think even an ant is the smallest ant. I don't even think in the smallest animals, a smallest animal can agree to that. Because it's not fair. You can't be a leader and say that, bafowethu. Niyabona? Futhi ke thina nginitshele nje, siyashayana ke thina bafowethu. Siyashayana ngempela, mina nje ke bafowethu ngiyashayana. Umbheda mzwani nje nawo. Ngifuna ukunitshela nje, I'm 80 mina, ngishayana ngempela nje mina, bayazokutshela abantu. Hambe ufuna umlando wami. Ngiyashayana nje mina. Asikwazi thina. Asikwazi thina sizinsizwa ukuzotshelwa enye insizwa yakwenye indawo izobhozoma endaweni yakithi. Ngicasulwa yilokho nje ukuthi kusuka omunye umbhemi azobhozoma kwelakithi, azoshinga kwelakithi, sikhona siyibiza ngey'kwaka. Akashingwi la kubo. Akahambe umuntu ayoshinga kwelakubo, simbone ukuthi ngempela ngempela. Khona isisho two ball lo. So-ke sithi-ke kancane mfowethu, sithi-ke ngifuna ukuphendula umbuzo wale nsizwa ukuthi iy'nsizwa ihlangana nini. Sihlangene nje futhi manje. Uyabona lokhu esikwenzayo ukuhlangana lokhu. Indoda nendoda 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 eSouth Africa lapho ekhona khona inabantu abakhuluma nayo. Masingamadoda simelele ubudoda nje, makwenzeka amaphutha asiqoqane, sikhalimane, sitshelane ukuthi lokhu kuyiphutha, njengoba ngenzile kumfowethu namhlanje ngihleli naye la. Akekho umuntu engimethemba njengoMacingwane njengoba ngihleli lapha nje, ngoba Ngikwazile mina ukumtshela iphutha, walibona iphutha, wangethemba, wangihlonipha, wangilalela. So ke lowo muntu uyethenjwa lowo muntu ngoba khomba ukuthi unodlele. Asikwazi-ke ingane zakwethu ukuthi singavumela insizwa kwenye indawo izoshinga la, izoshinga lapha, igwazi idule. Cha, uyiyona uyiyona Shenge ngoba uyindoda. Masithi-ke ingane zakwethu yithi abantu, asisho ukuthi asizona insizwa. Insizwa ikhona e-South Coast, ko-Eastern Cape, ko-Limpopo, zikhona iy'nsizwa. Izwe lonke ko-Northern Cape, Eastern Cape, zikhona iy'nsizwa. Siyalihlonipha futhi zonke iy'nsizwa zakithi. Kodwa mina ngisuke ngikhuluma okwami kwakithi, akufanele umuntu akuphikise ngento yakubo. Insizwa yakithi lena njengoba ikhuluma isuke ikhuluma okwakwabo. Akusho lokho ukuthi abanye abantu ababona abantu. Ngiyaphinda nami njengoba esexolisile, ephinde exolisa namanje siyaphinda siyamxolisela futhi. Wayengaqondile okubi, wayesho kuyena njengensizwa. Ngoba insizwa kufanele vele yazi insizwa, kufanele izazi. And know such kind of people and such kind of how much and how far they can go. If he called himself and he put the flag of South Africa behind his office and think he will lead this country with this attitude and with this mentality, that will never happen in my presence. They must come and kill me. They are too sophisticated. They got all the money in the world. They must go and dig one of the places that he put money there. He pretend that he's not corrupt. He pointing fingers to other people. He's a nonsensical person that I've ever seen. A young boy that insulting elders everywhere, insulting any leader. They think who is is. The only people that I would thank izinduna labongakhulu nokhosakithi ngibonga kakhulu bafowethu bonke abakhona lapha nabantu bama-social media platforms and ney'ntatheli zonke and the different television platform. I really appreciate your presence here. Yes. Angifundile nje angithi. Thank you, Macingwane. I-announcement encane, uzothatha i-one on one uMacingwane laphaya. Sizoqala ne-Reuters, size ne-Newsroom, size ne-Soweto TV, abanye bengeza nabo. Eyesibili ukuthi bafowethu uma seniqedile laba specifically abantu bendaba, sinamanzi ngale abafowethu ngale lapha okugotshwa khona umphangazana, besacelene khona ngale nangu uMakamu lapho uzonidirect ukuthi nizoyitholaphi into yokuthiba ukoma. Macingwane. Number 1 1. Hamba lapha uma 1 1. Ayikho insizwa le. Mtephosha. Ukhona umthathu umbetha nini? Hey hey hey, ngizobetha. Wephakele, wephakele, hey. Hey, ngiyibona mina.